Hello? Ya, ndoda kunjani? Bani wena? Hey, nguba mina. Awufisi ungazi. Banjonga. Khawuthethe ngibani? Andazi ngibani. Hey. Kakhuluma nami kanjalo namfana omncane. Wena uqala ngiyakwazi uba wena utheni the rap angithi hlala epovala wena. Ngiyakwazi. Ila ungidlola bona mfana. Ngiyakubonga lapho uyachama umile. Uyangazi ukuthi kuba mina. Unongolo zomnyama mina. Awuzibuke esifubeni. Uyagoloza. Ufuna ntoni nje? Lalela, ufuna ntoni? Wena ufuna intombi emnyama. Anatsheri namfethu. Hey. Khayeka Hitman, khayeka. Baba uyeke, Ufuna ntoni? Lalela ke ndoda. Ngizonglalela ngizini kwena. Thethe bro. Shut up. Cela thumele manje i-wallet efonini number ekufonela kuyona ngo-10,000. Ufuna uthumele u-10,000 nenamba yami manje. Hey, ngizakhuluma. Uma ungakuniki nemali, ususe lesendana lakho udlala intombi yami. Uyangizwa? Sure. Bye. Yo, Thumele.